kunomcaco abale kunomcaco abale kunomcaco ma abale kunomcaco uye wabale kunomcaco abale kunomcaco abale kunomcaco ma abale kunomcaco Pokabela kunjani? Hayi ngiyaphila njani mfowethu? Hayi siyaphila mfowethu. Nesabuya futhi ohlelo lethu olukhulu ingozi ngokuza ohlelo. La sithi khona Red Dog Entertainment sikhuluma ngendaba zikaMaskandi, sikhuluma ngezinto ezenzakalako endimeni yamabhinqa wonkana. Mpokabela namhlanje siphetheni uma ubheka emgodleni wakho? Namhlanje ngiphethe indaba enkulu mfowethu ebezenzeka kule weekend ngoba sazi mfowethu ukuthi hayi beyiphihlika impela mfowethu ngifuna singene nathi sigxile odabeni ebelwenzeka nakuba lubuye lithinta ipolitiki kodwa sizolithinta ngenxa yokuthi phakathi naphakathi ichunu liyangena njengenkosi yamabhinqa so asikwazi ke nathi ukulishiya lilenga kanjalo sizongena mina nje mfowethu ngiyacela ukuthi uyibone kanjani yonke lento ebiyenzeka ukuthi iMK iyalontsha lapha imanifesto yayo eOrlando nechunu inkosi yamabhinqa ibiza amabhinqa lapha eThekwini kanti futhi libonakele kuzofika lo mcimbi linomongameli uRamaphosa so awisigoqele lenkulumo yonke mfowethu usitshele ukuthi uyibona kanjani yonke le Obuka emakhaya Mpokabiyela sisodabeni olunzima kabi ke njengamanje Mpokabiyela olithanda ukuthi uma ukhuluma into zepolitiki ziyahlupha Mpokabiyela oludaba noma ngabe isegela nje ipolitiki phakathi usukhuluma ngenye igame lapho enzima kakhulu igame edinga ukuthi igame lakho ngathi lingathi kancane ukukhalipha Mpokabiyela uyazi lento ngiyibonile mayisavunguzela emva ukuthi ungizwe naye memezela ukuthi uzoba nomcimbi imbizo yamabhinqa ngosuku olufanako la iMK khona ilauncha khona so ke Mpokabiyela mina ngiye ngaba na ukuthi ngibe nokuhluka kulento ngayibuza kaningi ukuthi lento ngoba kube sekwavunguzela kwaba nento nje esiphithiphithi ukuthi hey ungizwe wenza lo mcimbi ngoba ezama ukuphikisana nana neMK uzama ukustop iMK ngaba the ngiyayibuza ukuthi lento ihlangana kanjani uma ngabe azokwenza umcimbi ungizwe eThekwini ebese iMK yenza umcimbi eGoli bese kuphinde kuthiwa labantu laba bobili ungizwe mhlambe uzama ukumaka iMK uyayibona so ngihambe mina ngibheka ngangaba na understand ukuthi ihlangana kanjani yonke lento kodwa ngabuye ngabona ukuthi mhlawumbe into eyenza ukuthi ivula amehla abantu kubonakala sengathi ungizwe uyamaka iMK ingenxa ukuthi lento uke wayenza ungizwe phambilini ngenkathi emaka umalema ayeThekwini eKZN ayolontsha khona wenza umcimbi same day ungizwe okwakuvele kubonakala ukuthi okay indlela yokumaka ini EFF lapho waphumela obala kafihlanga so ngawuthi ngenxa ukuthi iMK nayo ithe mayimemezele ukuthi izoba nomcimbi wayo noma mhlambe imanifesto yawo naye ngosuku olufanako wasebeka ini umcimbi wakhe nayi imbizo yana yamabhinqa abantu bathi nabahlanganisa inombolo ngokuthi lokhu kwenza phambilini wakwenza ngoba wayemaka wayemaka EFF engabe ungizwe ngokumemezela kwakhe manje ukuthi ukwenza omunye umcimbi futhi ngesomeday la iqembu elithize lepolitiki khona lilauncha khona umsebenzi walo kusho ukuthi ngabe ungizwe umaka iMK na yayibona abalandeli beMK abakunana azange bekunanaze lo ukuthi ungizwe indlela yani yokumaka iMK lento ayenza nembala ke sibonile ngempela ukuthi sibonile bekune line up ungizwe bekanawo yabaculi kune line up futhi beyikhona ngala ku MK obona ukuthi kunabaculi abathiza abakhona ku line up bangizwe kunabaculi abathiza abakhona futhi ku line up yani yeMK kodwa ke Mpokabiyela mina ngithi uma ngabe iqiniso ngempela ungizwe wemaka iMK ngalento bekayenza I don't think ukuthi iMK ngabe kade ilagoli ibilindele ukuthi mhlambe bona MK beyitarget amabhinqa yini ngoba uma ngabe ungizwe ethi imbizo yamabhinqa kakhulu utargete ini abantu abalandeli bakaMaskandi akatargetanga abantu abalandela ipolitiki
ngobuningi kodwa ubheke abantu abalandela uMaskandi yibo kade ebafuna lapha ya kodwa ngenxa yokuthi amaqembu epolitiki omkhulu asayazi i-influence kaNgizwe ukuthi ingakanani ebantwini especially esizweni sakaZulu bayazi influence kaNgizwe ingakanani babonile ukuthi okay njenge-MK iqembu elizinze kakhulu eKZN although belilontshela kuphi eGoli kodwa liyiqembu elinjani elizinze kakhulu kuphi endaweni yaseKZN uma ngabe uNgizwe naye ezobiza abantu abahlali baseKZN ukuthi abahlanganyele endaweni ethize kanabo beMK babafuna ukuthi beze kuphi eGoli emanifesto yabo babonile ukuthi kusho ukuthi lento enjani izoklasha imicimbi kaNgizwe uzosiphazamisa nokho ke mase sibheka ngokwenzeka ngibona ngathi awuphazamisekanga ukabiyena ubhekile ngibonile ukuthi cha iMK ayi istadium beshayisa qaqo uyabona kwase ngevela ithombe ethize nethize ke lapha kwaNgizwe ngathi ukuthi qwa ngamafu ngathi awenza noko nje asibize obala mfakabiyela ukuthi umcimbi kaNgizwe owakule sikhathi sange weekend le awubanga muhle noma awubanga nesasasa elaba khona njengalo wayewenza inkathi iEFF nayo angeke siyibheka kakhulu izibalo ngoba manje sekukhona ezinye ithombe eziqhamukayo mhlambe noma kuyachibiyelwa okanjani asazi yabona kodwa nje seyikhona ezinye ithombe eziqhamukayo kodwa mawubheka noma kuqhamuka ithombe zantambama sekulate nazo bawuyibheka ithombe lapha ya amehlukotheni azinamehlukotheni futhi azinalo isasasa esalibona ngalesikhathi iEFF ilauncha umsebenzi wabo noma mhlambe ine manifesto yawo noNgizwe same day enze ini imbizo yakhe kunamagama ke futhi eswabonile uNgizwe ewaveza abanye abantu bathi bakwahlaziye bathi ngabe uNgizwe mhlambe sekukhona yini into ethi yena noNqamalala sekhambe zashayisana yini futhi ngoba babheka mhlawumbe indlela uNgizwe mhlawumbe kunamagama athe kwaveza nanokuthi ke mfokadube usekhona khona lapha mfowethu singakubalula ukuthi amabhinqa mfowethu angifuni qamanga yiwo agxishe kakhulu uMK kanti futhi yiwo akhombise ulaka olukhulu lokumthuka uMacingwane ememezela indaba yomcimbi wakhe andanxenxana ukuthi kulokhu asingasupport kulokhu ngoba isikhathi esiningi amabhinqa vele amaningi noma ngingalisebenzisela igama lamabhinqa kakhulu anginje abantu baseKZN abaningi basukile mfowethu nabo beza la eOrlando kuzosupporta iMK so abantu abaningi balwa naye ngoba bayamazi mfowethu ukuthi uma kuthinta into mayithinta umsholozi ubephumela phambili kanjani okudlula even ingane zikaMsholozi bekubonakala yena phambili kuyo yonke indawo kodwa manje ubonakala njengomuntu olixoki nangu nomongameli nangu ehamba nabantu bakaKhongolose ngapha uyabona futhi nje uswake wamuzwana wena ekhipha inhlamba ezibhekisa kwamanye amaqembu mfokabiyela ikhona yona into ethi uma ngabe uNgizwe phambilini bengingaboni ukuthi ingathi kunale sayidi bengibona ngathi mhlambe uma ngabe sibiya ngamaqembu ezepolitiki bekubonakala ngathi ikhona lento ukuthi uzama ukuwashaya lapha nalapha ngabe angenze kahle kodwa emva kwale weekend le kubonakala ngathi uNgizwe likhona isayidi emekulona mawubhekile ngoba ithombe zakhe enomengameli uRamaphosa zibonakala impela futhi egqoke imfaniswano yezingubo ayigqokile uNgizwe ezifananise nalezo beyigqoke ngenkathi basenza ini stage lapha ya emcimbini wakhe la bekazokwenza khona okusho ukuthi angikholela ukuthi mfowethu ngabe uNgizwe ubegqokeleza impahla izolo mhlambe eyobona umongameli nangakusasa futhi ubegqoke zona okungenzeka ukuthi nge same day uNgizwe azokwenza umcimbi wakhe bake babonana ndawo athizeni nomongameli base boshaya izithombe ngoba yini kwayila futhi ngoba njengamanje mfokabiyela i-social media kulula kucirculate kwento ukuthi igijimise ifike nabantu abathize yabona manje umsholozi eyedwa so uyathandwa kakhulu umsholozi abantu bayamthanda uma nje ufuna kuma ehlangothini eliseceleni nomsholozi usuke nje ukuzibangela nje igazi elibi kubantu yabona so ngiqawuthi into emshaya kakhulu uNgizwe ukuma ehlangothini olungalisiyo kaMsholozi nomsholozi unogazi kubantu mfokabiyela kodwa ke futhi fase kubheka ukuthi uNgizwe
ingabe mhlawumbe ungizwe angithi siyakhumbula ukuthi mfethu ungizwe wamthuka uLozana uRamaphosa ngikhumbula wakhuluma nje isikhathi esiningi azethi hey umuntu enekhala engakanani kodwa sezathi nya lezo zathi nya indaba lezo uthe mase lapho wagadla waphelela ku-IFP kumakhansela akhona umasipala bakhona wagadla waphelela so nakubo EFF kanjalo kodwa mangabe sizombona yena ethene manje kumengameli lobe kamthuka usho ukuthi ngabe mhlambe sekhona yini mhlambe okuphuma ephoketheni okuyakungizwa okuvela mhlambe nanokuthi ke isizwe ke sakhe lesathu yasikhona sididwa ukuthi azange aphawule lutho lokhu yaqala indaba yeMK azange nje awuvule umlomo wakhe azange akhulume lutho useqhamuka manje mase kuthiwa iyenza imanifesto yayo useqondanisa ke nosuku abasakhaleli nokuthi yena uwenze eThekwini owe-MK ula eGoli cha bakhalela khona ukuthi uyenza kanjani lento mfowethu ngoba lo muntu baziwa njengobaba wakhe kwakusho yena wathi uyofala okufa yena okhona ubaba wakhe manje ukubonakeleke ekhuluma lapha ethi ingane zikazuma zihamba namanye amaqembu zona azithukwa yini mase kuwuye namhlanje ethukwe yena uthe uma ekhuluma ku-live wakhe wathi uyocacisa emcimbini ukuthi amabhinca ayakuphi uyabona kodwa akazange acacise lutho lapho uthe abantu abahambe beyovota bevote iqembu abalithandayo nanokuthi wayekuvezile mhlawumbe ngesikhathi nje kusazocala ama-campaign amaningi ukuthi wayewakuveza ukuthi I think lo mcimbi lo wayekade ayowenza ngesikhathi uMalema naye enza i-manifesto yakhe lapha e-EFF wayethe ubiza wonke amabhinca ngoba ufuna ukuthi kuze namaqembu athize epolitiki azokhuluma namabhinca afike abeke ini izinto athi angazenza bona ukuthuthukisa ini amabhinca bese bona bazohlala phansi bayisigungu sani samabhinca bese bakhetha ukuthi iliphi iqembu esizohamba nalo thina lezepolitiki esizolivotela kodwa zonke izinto wayekhulumile azange siyibone mhlawumbe zibuye zikhulunywa ukuthi okay iliphi iqembu mhlambe azange zenzeke kanti nesizathu obeyohlanganela lo mongameli akasiveze obalo uthi nje ubeyokhulumela amabhinca ngokuya phambili kuye kwawo ukuthi kunjani ngamanye amazwi okuyinto ke leyo ethi ayibe nongakholakala no ngamanye amazwi kusho ukuthi uhlangothi olukhethile ukuthi amabhinca awayengakuphi uma ngabe azobonakala ethi ubeyokhuluma ngoba asimbona ngazikho nezithombe lapha ayokhuluma khona nabaphathi be-IFP or nabaphathi bomkhonto or namanye amaqembu ezepolitiki siqala ukumbona manje anesithombe la sithi khona nomengameli uma ezoveza igama athi bekade ayokhulumela amabhinca yini akwenza ngaphambilini lokho simbone ema nabaphathi bathize bamaqembu ezepolitiki nakhona abonakale emenaba athi bengiyokhulumela amabhinca ngiyohlola ukuthi yipi into abathi bangasithembisa ukuthi bangasenzela yona thina samabhinca kuze ukuthi sikwazi ukuthi okay na abantu abasithembisa into okuyiyona sizobavotela akwenzanga lokho jiki manje ubonakala nani nomengameli uRamaphosa unezithombe zakhe nokho futhi ke mkhulu ngeke sikuthathe sikwenze isiqiniseko sokuthi ngempela ungizwe bekuyinhloso yakhe kwenza umcimbi wokuphazamisa MK sokuqondanisa nje kweyinkulumo ngokubheka ngokwenza ukuthi mhlambe ubephazamisa MK kodwa ke inkulumo zakhe uma ekhuluma Mpokabiyela zithi ikhona into ethi yena akayithandi MK ngoba ikhona amagama ungizwa awakhuluma stage ethi wakubona umuntu omdala wena ephuma inxiwa esekugile emdala nje eyomchiliba ephuma inxiwa esemdala akwenzeki lokho yabona amagama lawo aqonise kuba hayi acacile lapha acacile amagama lawo noba noma uyawabona kodwa ke futhi kuyamangaza ukubona ngathi ungizwe angabonakala njengomuntu ongathi sona amagama ayiziswana ngokubona kwakho mfowethu ngokubona kwakho ke awungitshele lento le ngiyacabanga nalo ichunu la likhona linesinye isithombe la likhona uma ubheka kahle yebo amabhinca ebengenandaba ukuthi yena uyibiza ngenkosi yamabhinca nakuba kuyinto engasho lutho ngoba kuyinto engasho lutho ngempela kodwa kule weekend ngiyethemba ukuthi mhlambe ubonile ukuthi ngempela umongameli wamabhinca ubani ngoba uyabona indlela yokuthi ngoba siyazi eThekwini wonke umuntu owenza umcimbi eThekwini ukuthi bhu abantu beyomesela kodwa kuloko mahala futhi ngiyabona kodwa kuloko ngiyacabanga ukuthi unesinye isithombe sokuthi kufuna ayibukeze kahle le ndaba yakho ukuthi ngempela kahle abantu bathanda abantu
ngoba yena into esingamncoma kuyo ukuthi yena unesibindi nanokuthi uma ethi into uyayenza uyayenza. Kodwa-ke kunabantu mfowethu abanamandla asemazulwini. Omsholozi ngicabanga banamandla nje asemazulwini mfowethu. Mfakabiyela, I think ukuzibeka kwakhe njengenkosi emabhinqa ungizwe usengakwenza lokho kuyimpumelelo futhi abantu basengameseka futhi, kodwa angakwenzi at the same time asithola asehlangothini oluthize elizogxeka umsholozi yabona. Noma angakwenza nje eyedwa abize amabhinqa, kodwa angakwenza egameni lokuthi bazokuba nabahleli phansi babone ngathi kukhona into ayenzayo ephushela umsholozi eceleni, ngoba uma ngabe azothi wenza into kanti ngala kukhona izinto ezithize ezingathi ziphusha umsholozi eceleni, angeke akwazi ukukhompetha nomsholozi, especially uma ase-KZN ngeke akwazi ukukhompetha nomsholozi Mfakabiyela. Umsholozi unegazi nje lokuthandwa abantu, ngesilungu bathi une charismatic leadership style yabona. Umuntu othi noma ungamzonda kanjani ukhulume ngasekudeni, uma kwafika la nje futhi mshini wa nawo ugcina usuhleka nawe uthi hey kodwa lo baba lo uyabona noma ukwate kanjani, because unalento ekuthiwa i-charismatic leadership style, okusho ukuthi awukwazi umuntu onjalo Mfakabiyela umzonda noma mhlawumbe awukwazi ukumelana naye eyintweni eyithize. Kodwa mfoka ngizwe yena ngicabanga sohamba isikhathi eside ayimelele into yakhe ukuthi yena uyinkosi amabhinqa nokuningi asakwenzile akaqhubeka futhi ekwenze futhi kusengakwenza ngempumelelo. Kodwa uma ekwenza engazitholi asohlangothini lokuthi mhlambe ungqona ini i-MK, ngoba i-MK especially kwamanje inomsholozi. Ngeke sithi mhlambe umsholozi singambeka nje inkosi amabhinqa sithi ungizwe kanjani, cha, ungizwe angaba inkosi amabhinqa uyena inkosi amabhinqa njengoba ezibeka yena uright ulungile. Kodwa futhi uma ngabe inkosi amabhinqa phinde futhi ethi umsholozi ngowami la yakhona ngiyakhona, uthola iboost uyabhoosteka lapha yabona. Kodwa uma ngabe ezoyiqhelisa ngomsholozi ethi mase ufuna ukuba imbangi nomsholozi still athi inkosi amabhinqa, izoba khona inhlese ekhona la kuzobonakala khona ukuthi ngathi akusahambi kahle, izomlimaza kakhulu mhlambe lento yakhe azama ukuyenza. Hayi kodwa siyabonga, siyathemba nombukeli ucaciselekile ngasekhaya, ngoba nathi besithi asiyibuke lento ukuthi ngoba inegama lamabhinqa phakathi, kanti nathi njengoba siyinjena nje kule channel yibo laba bantu abasiphushela i-channel yethu mfowethu. So ingakho sithi asiyikhulume indaba siyihlaziye mfowethu ukuthi amabhinqa amaningi nadumile ey'nkundleni zokuxhumana benxenxa ukuthi engasaphothwa ungizwe, futhi abuye azobonga ukuthi siyabonga ukuthi aniyanga kuloya mcimbi, animsekanga. Kanti futhi-ke iy'nkulumo zakhona ziyabonakala futhi ukuthi bezimaka wona lo mcimbi, ngoba isizathu ngempela ebesibizela amabhinqa ethi uyochaza ukuthi kuyiwaphi, uyabona, asitholakalanga futhi uzwaphela umcimbi kugcine kuthiwa nje abantu abahambe beyovota bevotele wonke amaqembu. Asisho ukuthi bekufanele amemezele ukuthi akuhambe kiwe kuliphi iqembu, uyabona. Sesisho nje silandelelana inkulumo yakho ukuthi wayethe uzochaza ukuthi kuyiwa kuphi. Hayi mfowami, ngiyacabanga ukuthi-ke asilubeke uhlelo lwethu kwamanje kuze kube-ke ngokuzayo ungavalelisa emakhaya. Babona emakhaya sekhona lapha sitholakala khona Red Dog Entertainment, Facebook uyasithola Red Dog Entertainment, YouTube uyasithola futhi Red Dog Entertainment. Sizoyiphaka njalo zishisa. Okwakho nje subscribe lapha ya upress notification button, uphinde ucommente, ulike, ubeke futhi lapha ama-comment akho ezinye izihloko ofisa ukuthi singakhuluma ngazo mhlawumbe obona ukuthi zikhona emphakathini nasendimeni yamabhinqa noma emculweni wonkana nje sakhile. Thina siyawubiya la sihlale phansi silidinga udaba lelo. Udaba lukhona sithola isihloko esithize ababukela emakhaya bake babeka udaba bathi manje bacela sibheke udaba lwasiqiniseko lo oyibiza wathini ohlaziya uMaskandi, umhlaziyo oyimele ohlaziya uMaskandi. Bathi ake sibheke mhlambe ukuthi ingabe mhlambe uMaskandi ngendlela ohlaziya ngakhona ufuna kuyisa kuphi. Isihloko sikhona abafowethu, sahlela nje usuku la siqala khona sishuthe sikhuluma indaba ngalo. Okwamanje lethana ezinye izihloko nina enifisa sikhulume ngazo sobiya la sishuthe bese sinilethela umsebenzi. Hayi siyabonga.